Sanibonani. Lona okhulumayo ubhekisisa akasithole isibongo. Abaningi bangazi njengobheki Sithole. Ngisebenza njengebhansa nje isikhathi esiningi. Ngisebenza lapha e-Brightsport full time ngama-Friday to Saturday. Seyinhlungwini mani. Ngezwe abantu bayabuza ukuthi kwenzakala. Futhi bengisebenza njengokujwayelekile njengoba ngihlale ngisebenza ngibhansa. Sunday. Kwase kuya ngo-2. Awusho ukuthi-ke kunamagidi akade ephuzwa lapha. Ngathi angamakhalethanyana. Ayithuma sewumunye omnyama. Futhi kufika isikhathi-ke sokuthi sekuzophuma yabo. Shuthi baphume. Lapha nangamaklasi awaphuma. Ngomthetho nje wakhona. Sengimtshela lo munye ukuthi mfowethu iklasi ayiphuma angizwe lo. Ntombazane enginika iklasi. Athele eglasini eplastic aphuma. Shuthi isikhashana mase kuphinda kudlula omunye. Lo munye mase ngiyamvimba naye futhi iklasi amaklasi awaphumi lapha. Uthiletas. Shuthi mase kunjalo-ke. Ngimvimbe naye athi yena ngoba umuntu engimaziyo. Uthi mfowethu nginikeze izithiyo zakho. Angeke izithiyo zakhe ngoba uthi emotweni ahambe nayo iklasi. Uzoyibuyisa. Isikhashana nje bephumile laba bantu. Isizwe gunshot ngaphandle. Aqumise ibhama abantu badlala ngesibhamu. Shuthi manje first time ngo-6 mangaphosisa. Sibe worried-ke na. Hayi ungathi kuyadlula. Mase mina ngiba worried ngalo mfolo ukuthi ngoba mina sengifuna ukuhamba nje manje i-surprise ukuthi sishayise. Ikhiye zakhe uzoyithola kanjani? Mangihamba la uzovula ngami. Mase ngiyawokha nyana ngimfula. Mangithi la ngaphandle ngokhe ngaphandle. Angithole la ngasemotweni. Kuthiwa mfowethu nazi ikhiye zakho phela nginikeze iklasi le. Hawu mangithi lo mfowethu iklasi akayithethe uthi ayihambe seyilanda. Masihambe seyilanda le klasi. Awu sesamile nje. Uqhamuka lama crew yabantu ngathi makhala kunyama. Lo what do you want my friend? Mangithi ngisazama ngiya-explain ngithi no. Bengizocela iklasi kubhuti la. Besiningani ikhiye. Oh ngithe ngisachaza lokho afuna ukuthi ngizongishawa ngebhodlela lami khishwa amazinyo. Ngibona kunjena. Ngisalindela lokho ngithi ngibamba lo ngapha. Yafethu kunzima. Ngithi wase ngizwa omunye ngapha ngemuva ngidula lapho ngishaya ngegama. Lenzweni kabi i-engage. Ngithi kwenzakalani madoda. Hayi unyawo lela ngisaluzwa. Vele ngibona ukuthi kushubile manje futhi vele ngikushiye lana mina ngathi. Ayirani ngabaleka. Unyawo lela ka-right lona ngoba belifile lolu bese lifile ngingaluzwa. Ngijima ngiqhugeza ngomlenze owodwa. Ngijima ngomlenze owodwa ukuthi bengangiphindi ngizobuya futhi ngenhla. Ngaze ngawela lapha e-Brightsport ngigcwele igazi. Ubuso wami wonke umzimba wawugcwele igazi. Abantu bengazi ukuthi ngibulele kuphi. Ngawela lapho. Ngaluza amandla, ngaluza igazi.
So ikanjalo-ke bafethu babefike ngithatha-ke abangisebenza ngayo-transport baphuthumise imoto ukuthi esibhedlela ukuthi ngikhona ukusizakala. Kodwa angizoba right. Iy'nhlungu nje kuphela ngibambile ezinto. Hhayi kunzima bafethu, kunzima ukubayibhanqa bafethu. So ngithi lapho Ramaphosa sithi ngenelela uhulumeni wethu. Ngithi lapho Mkhwanazi cela ungenelele lapho. Iy'gebengu ziyachanasa endaweni yangakithi ya-Atteridgeville. Wonke umuntu unesibhamu, wonke umuntu uphethe isibhamu. Kufa abantu zonke iy'nsuku, kudutshulwa abantu zonke iy'nsuku. Kanti sifelani, sidutshulelani? Sabulawa ngathi kusemuvini. Sabulawa ngathi kunqunywa iy'nkukhu. Uhulumeni wethu siza. Siza uhulumeni ey'ndaweni. Siza uhulumeni, sicela usizo la. Manje angazi ukuthi umlenze wami uzophinde ngokhe ngawo mhlampe ngiyalutho. Sawubona ngibuye ngibe ne-high blood. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Lokho nje bengifuna ukunichazela khona. Ngibonile lapho ama-comment abantu ukuthi bafuna ukuthi ngichaze. Ngiyabonga. Sawubona sitha sami. Ngithi phephisa sitha sami. Uhlala ukwenza ukulungela. Hayi. Ushebile. Ushebile. I'm not a dying type. Manje ngithi mina nguJobe kaMatshana, umsongo wensimbi. Phumela phandle ngoba kufudumele ngazibe umngadi. Sophila ngenkani. Silo uNkulunkulu ekhona ozosivikela. Hi Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. A famous TikToker uBheki Sithole usesibhedlela ulwela impilo yakhe ngemva kokuthi bamdubule. So uBheki smart kakhulu lapha ku TikTok, uyajayiva nje nagitse afake ilibheshu. Abantu abaningi bamthanda ngendlela lesimanga kani. Ushilo watshela abalandeli bakhe ukuthi what really happened and how it happened. Bantu bayasho nje ukuthi bamfisela kululama lokuphuthuma guys. This is so sad. What a heartbreaking story. Speed recovery, Mr. Sithole. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.